hawu yo esiyavula ebuhlungwini siyamantombazane yezwa so at least wena at least khona wena ukusapotha mina phela uyazi nje etha nje isitori sami sonke sempilo yami mina akekho ngisho yedwa ongisapothayo Melissa, yo cha shem kunzima hayi kunzima shem Melissa, hello. ngena yo Hawu dadewethu kunjani? hayibo bhuti Osasukuma umnini nanehaki. ihaki uthathe kubani Hawu Melissa, kade ngakugcina. hayi usukuyenza lento Cha Melissa phela into engibethelana ukuthi ngizobuza ukuthi ogcina kwenzeke kaleni ngalesi sigilamkhuba. Sagcina sivalele. uzobuza nginesibindi webhuti yezo ngakufonela ngosuku okwenzeka ngalo ngakufonela ngisesibhedlela ngidinga isupport yakho ngidinga hug yakho njengobhuti wami ngidinga ama-words a-right aqhamuka kuwena ukuthi ungitshele nje ukuthi sisi kuzoba right ubungekho bhuti Melissa nje ubungekho sakhuluma efonini sayilungisa lento yara uyazi ukuthi ngase ngithola umsebenzi so umsebenzi wawubalekile ngalesa sikhathi ngangeke ngikwazi ukuthi ngithi ngiqeda kuqasha sengiyeka umsebenzi sengiyacomplaina senginenkinga ngifika nje emsebenzini ozongilahlekela umsebenzi bese ngiphila ngani mina kulungile-ke kulungile uma uthatha nje uyibheka ngaleyo ndlela kulungile mfethu njengoba injalo nje ngoba ngichaza futhi ayijika ayishintshe njengoba ngilana cha ngizodlulisa nje ukusho cha khona kwaba wrong yabo ukuthi ngingafiki ngizokuseka esimene esikanje kodwa-ke ngoba phela sibonga ukuthi awufanga uyaphila ubonga ukuthi angifanga ngiyaphila yikho lokho esikubongayo impela so Melissa cha ngifuna nje ngicela sibuyele kancane emuva webhuti akukho lapho mina engake ngahlehlela khona uma udinga usizo lwami ngifuna ukukukhumbuza nami Melissa akukho la ngangithi ngiyakuziba khona uma udinga usizo lami webhuti wayidropha ifoni ngikhuluma nawe ngikhala ngikhuluma nawe wadropha ifoni kwakuyisikhathi esibi kulungile-ke nami othi ngikubuyisele iy'khathi ezimbi webhuti wena washonelwa ingane yimi umuntu owayeseduze kwakho unganamali yokungcwaba ingane yakho yimi umuntu owangcwabela ingane yakho webhuti wena kwakuthiwa uwena obulala ingane yakho yimi umuntu owayekulwela bhuti wawufuna umsebenzi wena uhamba ufuna umsebenzi yimi umuntu owayeseduze kwakho uma sekwenzeka kimi uzoqhamuka after 6 months wena after 6 months wena ngingekwazi ukusuka eKapa ngibuye ngize la eKZN ulungile mfethu ulungile ngeke nje ngilokho ngibuyisela istress ngiqala phansi kulungile nje kulento le ngoba nami angizile la uzokuvusela inhlungu angithe yebo hayi bhuti yazi mina cha nje mina ngifuna ukuthi mina nawe ngoba ngikhona nje sengibuyile sibe sephejini elilodwa sibe kubonakala ukuthi cha ingane zandawonye le ubhuti nosisi ungancane uthi usukhona usubuyile ubuye nani bhuti kahle kahle namelisa ish ungiphelele umsebenzi lapha emkhonjeni manje cha sengithi angibuye ekhaya phela hayi cha bhuti hayi igigaba uyabona uma kuthiwa ukhona umuntu onegigaba hawu wena bhuti impilo inzima hayi wena mana uzolala kuphi njengoba phela lo muzi namelisa bengilokhungana laphana ngibona iroom lama ngithi ngizobuza ngibona kudlala ingane nje lapha khona nasebesho hayi ngiqhashisile ngeroom bengithi ngizosebenzisa lo anginankinga ngizolala khona la kwamanje ngizobe ngilala khona la edining uyazi abasuthola ispontshi webhuti ayikho neyodwa into ongayikhomba la endlini ukuthi wena wayithenga ngemali yakho wena ubusebenza umsebenzi wemali akukho ngisho kodwa ngeke ukhombe ngisho ujeke ukuthi lo jeke wathengwa imali yami awazi ungithumelele ngisho 1000 webhuti ukuthi cha sisilungisa indlu umuzi kamama ulunge ngenxa yethu cha bekuyimina khona impela ngiyabona uyabona lalela ke webhuti ngizocela ukuthi ungenzele umusa nothando uphume nje uphelele ekhaya
Hayi phela Melisa, wena usukhohliwe ukuthi le ndlu indlu kaMali eseyishelo umani ubaba. Awukwazi ukuthi ungangixosha kusekhaya nami la phela. Awu, Sekhaya impela la. Ingakho ngikwazile ukuthi noma senginenkinga ngibuye ekhaya. uyazi ukuthi kukini lana? Kusekhaya. Uyazi ukuthi la kukini? Kusekhaya Melisa. Wow. phela. Hayi Awukwazi ngiyakubongisa webhuti awungidelelanga kuphela. Labo baqashisile lapha bephuma. Ngizokwazi ukuthi mina ngilale la kuhlala khona uma. Ngilale ekamereni lama-1. Naye uma lapha ekhona ngeke azayithanda yonke le nto. Lalela Amanyala la wenza amasimo. ngifuna ukwazisa into umaka angayithanda. Yabona ngalesi sikhathi ngikudinga. Wena ungatholakala udrop ifone njalo uma ngithi ngikhuluma nawe. Awukwazi ukungibusela Ke lento yokuthi wena ulahlekelwe umsebenzi and stuff. uma Yeah. ngeke kwenze lokho. Awukwenzile. Kahle kahle umthakathi nguwe. Sengiyabona. Aze futhi mina Ukuthi kahle umuntu ngaze kahle njani. nguwe ubumbophela inhliziyo ukuthi yonke into engizamayo enhle. Kanti angaze Ngoba nakho wena kwenzeka into ebuhlungu ngiyaxolisa ukuyibeka lento kodwa nje kunjalo kahle kahle wena unomona. Hayibo. Unomona Melisa. Because nakho mina ngizamile ukuthi ngibe nayo yonke into empilweni wena lehlulile. Iphi? Usho yiphi yonke? Iphi? Hayi phela angithi manje umsebenzi. Awuphethe ngisho isinkwa ke mangathiwa ngiyakulalisa la uzovuka usidle ekseni iphi? Futhi Kukhona nje ukudla lapha. wena lalela ke futhi ngizocela ungisize mina. Ngifuna uthathe lo mona wami. Mhlawumbe uzokusebenzela endleleni. Uthathe wona. Uphume ngalo yamnyango lo yongene ngawo ngoba cha mina ngeke ngisize. Wahluleka ukungisiza nami ngezokufanayo nokwakho. Kodwa phela angeke ngazathi Anginandaba. kanti yimi engathi le ndoda yize kuyizokudlengula. Hayi yena lo Melisa lo wathi uyini ingane Melisa. Why mina ngizomela ngifela amacala akho. Ukwazi ukungixosha sekhaya phela. Phuma. Mina ngiyindawo njengamanje ngiyokhipha labantu abaqashisile la ekhaya. Athi siyoke sibone uma ufuna ngiphenduke umbulali siyoke sibone.